On Saturday, this Saturday, bafowethu sidlulelwe insizwa uDubula. Uyangcwatshwa this Saturday eintabeni zakaNongoma. Bafowethu all in numbers. Ngisanda kuyazi le ndoda mina cishe awukapheli nenyanga no half ngimazi. Like ukumbona ke personally ngimmeet akukapheli inyanga ngimmeethile. I've met him once. So mangihlangana naye bekuyinsizwa nje ngiyibona ukuthi ihlakaniphile, clever. He was a teacher bekafundisa. So njengoba ngike ngasho kwenye ye video yami ngathi let's not dictate. We are not dictators ukuthi ubulawe yilokho ubulawe uzibani. No one knows. Ukufa komuntu uNkulunkulu waziyo futhi sonke uNkulunkulu wazi ukuthi siyodlula kanjani emhlabeni. So lokho asikuthatheni sikufake emakhanda wethu ukuthi whoever does it did it or whatever. Maybe uNkulunkulu na indlela abeka ngayo ukuthi uDubula uyodlula kanje emhlabeni. Asingaloku esikhombana. Bafowethu asibekeni lokhu ekhanda ukuthi isifo somuntu siyahlonishwa. Akuyona into yokutrenda, akuyona into yani. Ake sisifundeni isintu sethu bakithi ukuthi ukufa komuntu kuyahlonishwa. Makuhlonishwa asihambi sihlekisa noma asihambi senze content ngakho, especially labantu abajoyine social media sebebadala. Mangithi umuntu ojoyina social media semdala ngikhuluma ngomuntu ojoyina social media esena over 18 years eseqala ethatha ikamera ibeke phambi kwakhe. You use social media wisely. Ungakuyisi futhi isithunzi sakho. Ungabohamba wenza content ngokufa komuntu. Ukufa komuntu kuyahlonishwa. Ku-involve even idlozi lakho. Kahle kahle usukudelela ngisho idlozi lakho uyidelela wena. Uzilethela amanzi amnyama kwawena. Ukufa komuntu ngiyakuphinda lokho kuyahlonishwa. Uma kushoniwe siyazotha sonke sihlonipha. Sihlonipha amakhosi, sihlonipha abantu asebadlula emhlabeni. Siyakhombisa ukuthi dala kwakuthiwa makushoniwe emzini irate ayidlali. Nanoma umuntu ememeze ekhulumela phezulu kwakuthiwa ehlisa izwi. What more manje sesinabantu abangasenawo unembeza ababona yonke into i-content. It's not everything that is a content. Asicabangeleni abantu abahlele emakhandleni. Asicabangeleni ingane ubaba wazo ezithi baba, abantu abathi baba omncane, abantu abathi baba omdala. Asicabangele nomakoti bakhe bathini, nanoma kuthiwa ebemumbi kanjani, nanoma kuthiwa ebemuhle kanjani. But at this time sikhuluma okuhle kodwa. Sikhuluma okuhle kodwa sidlala ama video obunsizwa akade ewenze mahle. Okubi makunjena kusakhulunywa. Kukhulunywa yilabantu ababizwa ngeziphukuphuku, abahlebayo abaziwa ngokuhleba, abayikhulumela emakhoneni. Yayenziwa kakhulu leyo nto omama beyikhulumela emva kwesibaya le, noma beyikhulumela emfuleni mabeyokhamazi bethi kodwa bebaqedile abantu maybe babulala mawukuthi beyinkabi loyo muntu. Ngisho inkabi mayisidlule emhlabeni akushiyi ukuthi siyabonga hadlula. Kukhulunyelwa phansi. At this time apha ama video lithi iBhayibheli akukho nokukodwa yini engikwenzile okuhle emhlabeni. Nisho ukuthi uDubula akukho nokukodwa kwenzile emhlabeni okuhle. Asimeleni iqiniso bafowethu. Ake silimeleni iqiniso. Kukhona okukodwa, kukhona okubili, kukhona okuthathu, kukhona oku5 okuhle akwenzile. Ebe uthisha efundisa izingane eziphasa esikolweni. Aphi lawo ma video? Why bantu baka TikTok ningafuni nizeni wathola? Nithi naba abantu abaphasile lensizwe bafundisile bebafundisa. Why niyohamba niyodonsela bantu bakithi abamnyama? Why nihambe niyodonsa ama video amabi nicindezela umuntu wakithi omunye omnyama? Aniboni ngani ukuthi isintu niyasibulala? Asiyolikhuluma thina iqiniso asinankinga. Asinankinga futhi emngcwabeni siyaya.
siyaya sinankinga ngoba umuntu makuthi besimazi umuntu wake wakhuluma kahle ngami ngizwile abanye bethi hayi uKhehlelezi ubumthuma eyothuka abantu angisona isiphukuphuku mina wonke umuntu osondele eduze kwami umgibe manithi nyambuka umgibe khulumani iqiniso umgibe usabathuka abantu angiboni ushaya umuntu kuphela umgibe engayisebenzisa inhlamba because I sat down nomgibe ngathi mgibe content yakho uziye phambili bathuka abantu ngamthuka umuntu ngamthathi kancane ngendlela umgibe khulumani iqiniso anginaso leso sikhathi noma there is no time whereby uthuma umuntu uthamba uthuka umuntu ayikho leyo nto ayikho so noma kuthiwa either way uma ukuthi bezodlula ngale ndlela udubula ayikho into singayishintsha ayikho into ingashintsha umuntu mayizodlula ngengozi akumelanga ni blame imoto umuntu mayizodlula nami uNkulunkulu wami wazi ukuthi ngiyodlula ngane emhlabeni so nje leyo it is the fact it remains it doesn't shift ilapho into nje bafowethu kufanele siyifunde asifundeni ukuthi uTikTok falls under games uTikTok uyigame eya introducewa ama-China ngiphinde leyo TikTok was a game which was introduced by the Chinese behlangane nabelungu to come and destroy us as the Africans noma as abantu abamnyama. If you look at the Chinese, they've introduced TikTok. If you look at the white people, they've introduced the TikTok, but they are not there. They just advertise their businesses. Umbuzo uthi khulumani iqiniso bantu bakithi nake nambona yini umlungu ethuka omunye umlungu ku TikTok noma ku Instagram noma any Twitter khulumani iqiniso. If you say yes ngake ngambona umlungu ematheka, send me 10 videos or 5 videos, different videos whereby umlungu ungena ku live athuka umlungu wakubo khulumani iqiniso ningisendele. It is the time whereby we need to understand the politics. See, understand the politics. Sibe neutral. Uyeke ukuthi uKhehlelezi MK, uyeke ukuthi wena uNC, wena uDA, wena uEFF, wena uATM, wena uIFP. Uyeke lokho. Let's understand ukuthi social media is here to kill, destroy us. Thina sazi ukuthi umuntu omdala, ubhuti omdala, ubaba omdala, umama omdala, uaunt omdala angeke angene ku social media. Uyayi respect leyo nto. To be honest with you, phela social media kakhulu youth ungabona nje umuntu ona 40 years kuya le phezulu 40 years kuya le phezulu noma ungena ku social media sekumele ubambe istandard seminyaka yakho uyibambe nje uyiqinisa ukuthi ngqi ukuthi standard somnyaka yami sithi mina ngineminyaka emingaka yikhulumani. What do I talk? I don't criticize people, I don't swear, I don't talk positive things. Kukhona umuntu ngelinye ilanga ongafika ukuthi uyeKhehlelezi avune ekhanda elikhulu ahamba athatha intamba ucommit suicide just because uyabona ukuthi ngeke ngizaphila phela kulomhlaba. Abantu mabekhuluma ezweni public ukuthi ngimumbi ngeke ngisaphila. Asifundeni lento bafowethu, sifundeni especially laba sebengene ku social media sebebadala. Umuntu okhule ku social media ungekho wafundiswa ngungane yamakhelwane, wafundiswa umuntu uthi hayi uyayithatha bhuti lento uyibeke kanje, uyayithatha auntie ma uyayithatha lento uyibeke kanje bese uyakhuluma abantu bonke bayakubuka. Ethi mayise phambi kwecamera abe too excited. Let's not be too excited ngalento. This thing is here to destroy us. Try to start a business, then talk about your business when you are in front of the phone, of your phone. Ngiyanicela ngihlala ngikusho lokho ngithi mina ngisho nalabo abakwipolitiki ayikho ipolitiki etithuka abantu. There is no such. Usungayo yena usopolitiki mawusana usakwazi ukuthi wena mawunika podium you swearing people, other politicians. You don't swear, you talk facts.
valid points. Lokho nje sikuthathe bafowethu nabaningi benihlala into uzibani ipolitiki usopolitiki avebeka ebeka ngoba ethuka abantu. Don't create enemies in a political space. Ungabi nezitha. No. Ungazi create izitha. Even on social media, if you take your phone, create a brand yakho whereby people will respect you. You'll be able to walk without bodyguards because you know you are respecting. Abantu mawahlonipha bazokuhlonipha. Yabona njengamanje kushone uDubula. uDubula besimkhonzile. uDubula unabantu ade bemkhonzile. But wena unesibindi sokungena ku social media. One, ngena ku social media ukhomba abantu unesibindi. Igama lomuntu bafowethu ngahlala ngisho ngithi mina la ku Facebook ungalithinti igama lomuntu. Unesibindi sokungena ku social media ukhulume ngamagama abantu. Ngisho ifamily kaDubula ungathola ukuthi ayikabizi igama lomuntu ayikakhulumi igama lomuntu. But wena unesibindi just because uhleli kulowo mjondolo, uhleli kuleyo ndlo irentayo okweleta irent kwayimanje. Ongakayikhokhela irent. Ukuma areas ngerent unesibindi sokuthi uhleli kuleyo wifi oyikweletayo leyo wifi ebuye ilahlekele network. Ukhulume ngegama lomuntu, uthuka umuntu, uthi wena wenzeka uyiphoyisa yini wena? Umseshi yini wena? Bafowethu, asihloniphe nasibuyele nesintwini sethu. Singathatha abelungu sibafake ekhanda la kakhulu sebesingene la abelungu basivala ngisho amehlo asabona nokuthi siyabhayiza. Mina ngangcono ningizonde but ningizonde liqiniso. Singabhayiziswa yilento le social media, especially when it comes to ebunyangeni. Ngisola mina ngoba I introduced lento ezinyangeni. Mina ngafaka lento. Uma ngibona ngena ku TikTok ngipatrola ngithi ngithola umuntu ethi hey yazi ngiyahlola mina hey yazi umoya. Ubona ukuthi lo muntu he mama awusho wakabani sibongo. Ubona ukuthi lo muntu uthatha ama chance lo. Uthatha ama chance la. La sekubanje inkunzi straight emini straight abantu bayabanjwa straight. Bayabanjwa. And futhi nisazoyibanjwa inkunzi because uyayibona into legit ukuthi this is legit. This is la kuthatha ama chance la. Inyanga ngihlala ngisho futhi nangu inyanga it's not someone who talks about other people. Okhuluma ukuxoxa imisebenzi yabanye abantu. Ngambone eqale exoxa imisebenzi yabanye abantu. Engafocus kuleni yakhe. Akuyona inyanga lo muntu. He's trying to get a name. Amagama abanye abantu. Inyanga sticks to his lane. Noma kuthiwa wenza iphuthe elinjani sticks to his or her lane. Inyanga ke le. Uzochazela abantu. People are seeking for understanding about traditional herbs or spiritual things. Bafuna balambile, they are hungry for the knowledge. They want to know more about isintu. They are not here to sit balalele wena uthuka abanye abantu. Ubatshela ukuthi wena ungcono kanjani kunabanye abantu. They are not here for that. Abantu bafuna ukwazi isintu. So wena mawunyanga usazobhoreka uthi mawunganama client esikoleni sakho ungene uthuke ezinye inyanga la. No. I think you are in a wrong platform. And we are busy. One of those people njengamanje sibusy njengamanje. We are busy siyalwa kakhulu silwela ukuthi asibhalele emva ka TikTok ukuthi eSouth Africa even the president incwadi siyibhalile. Siyacela ukuthi uRamaphosa namanje ibhalile incwadi ihambile maybe zu2 to the president office ukuthi sicela nibheke lo TikTok eSouth Africa la uvaleni uTikTok asudingi uvaleni ke la manje uTikTok awuvalwe la South Africa because what I'm seeing baningi abantu abasazoshona baningi abashone ngaphambilini esingabazi baningi abasazolandela. This thing is here to ukuthi abantu bakithi siyobulala nasodwa because honestly how would you feel now ubona igama lakho lenziwa njengokhehlelezi last year? Everyone ufuna icontent uyabheka ukuthi ngiyenza njani. So uTikTok awusuke out si right manje South Africa ayibuyele nje ku right nje
inyanga kuyofanele ibuyele kulento eyibizwa ngokuthi isibunge. Guys, isibunge, shisa isibunge, abantu bayizwe noma kuthiwa ikuphi. Because abantu abasagayi umuthi wokuthi udonsa ama client asuka kude eze kuwena. Wena isibunge sakho esidonsayo ugcwala nje kwakho, ugcwala ngo TikTok, ugcwala ngo social media. No. Abantu bagcine benza izinto ezi-wrong just because of social media. No. Isikhathi sokuthi bafowethu ubuyele ehlathini, kuyofuna izilwane, kuyofuna impande, kuyofuna amathambo. Kuhlanganiswe into, kushiswe into, kukhulunyiswe into. Kukhulunyiswe into. Njengamanje umuntu uthi mayisephuze kahle utshwala, aphuze kahle athathe ifoni yakhe, angene ebusuku noma emini aqala thuka abantu. You are creating enemies for yourself. You should be building up your brand. You should be building your name. Akulona igama olakha ngokuthuka abantu. Trust me, akulona igama. Umenzi uyakhohlwa, umenziwa akakhohlwa. Ngiphinde leyo, umenzi uyakhohlwa. Bathuka abantu udakiwe. Umenziwa akakhohlwa because it brings pain. Yahlala enhlizweni leyo nto. Ngeke ngempela serious, ngeke nalento ukuthi ni busy nikhuluma amagama abantu uzibani. Guys, igama lomuntu liyabiza. Bengizo correcta nje leyo. Kanongoma this Saturday. CS sizobe kuDubula. Asizile ngayindaba, asizile ngokuthi sokhomba bani CS. Ongakangena ku TikTok ngake ngangena qala dala manikhumbula kahle ngathi TikTok is a demon. Those are other spirits of the demon or Illuminati. U TikTok wakwabona into ethi mawungene kuyona uphelele ubuthongo ebusuku uphele ubuthongo finish buphele. Ungena uhlala uphele yonke into. Abanye abantu abasebenzi baphele lo msebenzi ngenxa ka TikTok. They were dismissed emsebenzini just because of TikTok. They are addicted in such a way ukuthi akakwazi ukuthi mayivuka first thing mayiphapha amevula amehlo. You should be calling your wife, you should be calling your girlfriend, you should be calling your boyfriend, you should be calling your husband. But first thing mayivula amehlo ungena ku TikTok ake ngibona uthi indaba zithini. No. That's a bad habit. That's a bad habit. Honestly. Uma uqala uvula amehlo, first thing that rings into your mind, it's someone that you love, of which it's your partner. It's either it's your wife or it's your girlfriend or it's your boyfriend, whatever it is. In a relationship, lack of communication brings a lot of problems. In a relationship, lack of communication brings a lot of problems. That comes with attention. Someone gets attempted to bad things just because of lack of communication. But there is a lot of communication in TikTok. Abanye nihanjelwa abafazi, abanye nihanjelwa amadoda ngenxa ka TikTok. Ngena ku TikTok uhlaleke uziyongena ko panel uhlale gonco ngeyifonco. Ngeyifonco hleli gonco uzuthi abanye niveza imizimba yenu okungavumelekile. Imizimba yeniveza neziso ilengayo abanye. Zisu zilenge angathi ilento kuthiwa yini ilento le crops. Siyalenga isisu. Awunandaba. Ufuna nje ukuthi abantu babone ifashion ukuthi isisu sakho siyalenga. Ufuna kube yitrend. Abanye namakhanda amakhulu angathi ikhona ephulu. Nekhanda elikhulu o TikTok. Abanye imendo iphelile. Amadoda abafazi bahambile. Umsebenzi xoshiwe emsebenzini. Mawuthi uyabheka the reason was TikTok. Usocialize nasendaweni wrong. Guys, kukhona okuningi okusazolahleka la. I'm telling you. Lo TikTok uyakude uzo destroy imsebenzi yenu. Yeah. Abanye sekusela ukuthi nje niveza ucansi nenza ucansi. Kuseduze. Ku Twitter niyakwenza lokho. Abanye right wena khanyile mahlangu. Ishwap. Shwap angathi ushaye ngefosholo emuva kwathi afika phatha.
izinqa zabuyela ngaphakathi asiveze isishwapa sakhe sezolokhe ishwapa anisena mahloni imizimba yenu umzimba wakho uyithempeli lika baba uNkulunkulu uhloniphe especially mawusuthathiwe usulotsholiwe umuntu wesifazana mase lotsholiwe uyayivala ingalo lokhu sikhombisa ingalo ezinotwayi hayi soka unandaba noma ningathini but ngiyanifundisa inhlonipho abanye benanifundiswanga makhaki nithola seningena ku TikTok nithuka abantu ningena la ku Facebook nithuka abantu ngoba there was a lack of knowledge anikaze nifundiswe mbuyelane emakhaya niyohlaliswa phansi nifundiswe niyalwe nithese nibadala naba introduced to something that is new you get too excited musani kuba too excited social media lo washo umlungu esewenzile what social media can build you and social media can destroy you hayi uthi lona kodwa khehlela ezisikhuluma iqiniso ezinye izinhlanga azithukani uqinisile it's rare thola ivenda la libusiness elinye ivenda lithuke elinye ivenda ngeke it's rare bayenziwa leyo nto thola umntwana ethuka omnye umntwana la ngeke it's rare umXhosa yenziwa kakhulu amaZulu namaXhosa amaZulu namaXhosa sonke iqhela kakubi mina jonga apha ntoni hayi soka jonga apha la hey soka la unjani khathele yini sikhathele lo njani aniphumeni la kithi aniphume impela serious manje aniphumeni ku late manje or nami sengenza into wrong ngokuthukana hey sorry kodwa nje ngikhuluma iqiniso mina umZulu umXhosa nithukane kumXhosa thuka omnye umXhosa azagxamukele emazulwini andingonzula mina andikonzula hayibo niyabona ukuthi niqhatha isizwe mawuthi ungonzula wena niyabona ukuthi niqhatha isizwe senifuna amaZulu alwe namaXhosa hayi lo njani ake sithetheni nyani ke ngoku nginitshela iqiniso mina